Kujabule kakhulu abalandeli bomculo kaMaskandi kanye nabathandi bomculo kaShwi noMtekhala ngemuva kokuthi uShwi ememezela ukuthi usebuyelene noMtekhala kanti laba baculi base studio bayaqopha izingoma futhi ezintsha. Lokhu kuza emva kweminyaka eminingi laba bobabili bexabene kwaze kwahlukana neqembu labo elalidume kakhulu emculweni wesintu. Abaningi bazokukhumbula kahle nezingoma zabo ezazishisa izikhotha, ngibala ungafa kanye nowangisiza baba, izingoma ezenza abantu bahlanya zakhala futhi eziteshini eziningi kakhulu nasemcimbini eyahlukahlukene naseyimotweni nje ezweni lonke laseNingizimu Afrika nangaphandle. Ukubonakala ke kaShwi emcimbini kaMtekhala ngonyaka odlule kwaba yinto eyashaqisa futhi ke yajabulisa abaningi, wagqamisa futhi kakhulu ukuthi sekukhona ukuzwana phakathi kwabo. Manje ke ukubuyela kwabo e-studio sekuqinisekisile ukuthi ubudlelwane babo sebubuyiselwe ngokuphelele nokuthi abalandeli bengalindela umculo omusha maduze onenkosi phakathi.